He bafowethu, ngibingelele kini nonke y'ngane zakwethu. He bafowethu, nazi iy'ndaba engicabanga ukuthi sesithe ukushayisana nazo abanye bethu abanabo o-social media noma ya. So, kuney'nsolo zokuthi-ke iMpofane i-Kaizer Chiefs iyamfuna-ke lo mfana lo. Ngicabanga ukuthi siyamazi sonke bafowethu, ehhe umfana nje okuthiwa igama lakhe kuthiwa uThapelo Maseko. Ulapha kwiMamelodi Sundowns, unenkontileka neMamelodi Sundowns. Kodwa-ke i-Sundowns ikhiphe isimemezelo sokuthi umfana engayitholela iqembu alifunayo noma leli azojabula ukudlala kulo. So, kubukeka engathi i-Kaizer Chiefs iyagijimisa ukumsayina lo mfana, iyagijimisa ukumsayina kakhulu y'ngane zakwethu. Engicabanga ukuthi-ke uma kuwukuthi lezo ndaba lezo ziyiqiniso impela, ngicabanga ukuthi i-Chiefs izobe ithole iwinga la, yabo. Ngicabanga ukuthi izobe ithole iwinga engabhedi kakhulu y'ngane zakwethu ngoba umfana mnandi impela, mnandi impela umfana. Ngicabanga ukuthi engafika a-ede kakhulu ngoba siyashoda kwiwinga, siyashoda kwiwinga. Noma-ke umfana abuye abuye adlale ngendlela yokuzicabangela yena. Ya, unawo ama-moment la anokudlala ngokuzicabangela yena, kodwa ngicabanga ukuthi iwinga e-quick njengaye siyayidinga. Asinayo iwinga esheshayo ngaphandle kwaVelibhayi kuphela. La amanye amawingi ethu ayi awekho fast ngaleyo ndlela leyo. So, ngicabanga ukuthi i-Chiefs uma kungathiwa lezi ndaba lezi ezithi bayamfuna lo mfana ziyiqiniso, ziyongijabulisa kakhulu lezo ukuthi-ke umfana eze. Ngicabanga ukuthi uma singathola lo mfana bese sithola noPhili, hhayi ngabe siqedile kumawinga, ngabe siqede kakhulu kumawinga. Kube sekushoda-ke unamba ten uma ngicabanga. So, hhayi asiye sibukeni-ke y'ngane zakwethu ukuthi-ke ley'ndaba zihamba hamba zifike kuphi, zifike kuphi. Ngoba phela kuthiwa ngesiZulu ayinuki ingosiwanga y'ngane zakwethu, ayinuki ingosiwanga. Sithembe-ke ukuthi leli phunga esilizwayo liyilo, umfana sombona eNaturena, yabo. So, asithembeni-ke y'ngane zakwethu ukuthi sozizwa iy'ndaba ezimnandi kwiMpofana lingakapheli nje iviki leli esikulo, sozizwa. Kodwa ngiyathemba sizomthola lo mfana lo, ngiyathemba kakhulu y'ngane zakwethu. Ngibonge-ke y'ngane zakwethu, injalo nje indaba, nilale kahle.